Lapha ku-Spotify imbobo encane akuphumeki space asikho. Mawuthi uyabheka nje kuma-album akhishwa abafowethu nabosisi abakhiphile, sithola ukuthi abantu abanjengoMenzi baphusha ngempela. Mawuthi uyabheka i-top 4 yey'ngoma zakhe ezikuma-popular songs, lezi ze-album entsha eziwu-2 sey'nama-million already. Eyesithathu liyeza imiliyoni ethi kudala ngakhuleka. Singena laphana kumshini wemali usanda kulanda i-platinum yakhe, usanda ku-collector, usebenzile insizwa le umshini wemali. Nayo ku-EP yayo ethi ngcono siyeke, no-number 3 ethi ubungibhedela, no-number 4 i-top 5 iphethe lezo ngoma eziwu-3 zaku-EP yakhe. So kuyakhombisa ukuthi bayayistreama, bayayithanda kakhulu. Kube uLimit Nala, nakhona i-top 5 yakhona eziwu-3 zey'ngoma zakhe ilezi ze-album entsha. Okusho ukuthi le album yokugcina ekhiphe 2023 basayithande kakhulu abantu, cause nazi u-2 ikhona. Kodwa letha wahlabe kabili, yona enemiliyoni isizoshaya u-2 million. Number 3 nayo yaya kwi-million, nezinye ziyasondela. KuZimalanga madoda uFalabo, hayi ufike kakhulu uFalabo kulokhu, usebenze kakhulu. I-album yakhe imnandi kakhulu, mnandi kwadlula wonke engisuke ngawazi. I-top 5 yakhe eziwu-4 iy'ngoma lezi eziku-album entsha. U-number 2 no-number 3 sebenama-million already. U-number 1 ngokwama-popular nawo liyeza lakhe i-million. So usebenza kahle kakhulu noFalabo. uSminoff Gologo Omhlophe, iy'ngoma eziwu-4 kwi-top 5 nazo zihamba phambili. Bheka i-Rush Hour ina 3.5 million streams, yaphuma nge-7 November. Number 2 nayo sehlanganisile imiliyoni. U-number 4 naye iduze nje soon liyahlangana. Bayasebenza uSminoff abadlala lapha ku-Spotify. Hayi bayawuxhaphaza, hayi indaba okudlala. Sibheka umzukulu-ke iy'ngoma zakhe eziwu-5 lapha kwi-top 5 kuma-popular songs. Eziwu-4 ezikule album entsha, njengalethu basela ama-X ku-number 1, number 2 le album yango-2023, bese kuba ile into ashonaphi kanjalo kanjalo. Kodwa-ke iyasondela lethu basela ama-X, izolishaya imiliyoni kudala. Awu madoda, inkosi yamagcoka, hayi uyayedwa nje 1 to 7 ziyalandelana, ayikho enye album. So okuchaza ukuthi-ke sekhane ikhuphuka manje lezi ngoma, shuthi zike zathi kuma kancane. Njengoba ilandelana nje shuthi seyibuyeleke kubantu. Number 1 ethi bengidakiwe, number 2 Silent Treatment. Number 1 soon emavikini ambalwa uzoyishaya imiliyoni, nezinye futhi izolandela. Ingoma zothando-ke igcwele inkosi yamagcoka, amosisi bayithanda kakhulu. Sibheke uMdumazi, uMdumazi-ke omunye umuntu ocula kahle kakhulu shem. Acula uMdumazi, ingoma zakhe nomyalezo. So umuntu engi-understand ukuthi umsebenzi wakhe usesikhathi ngani abantu bewucashisa, ngoba ucula kahle kakhulu uMdumazi. Ingoma yakhe ehamba phambili ukhuluma iminyaka cisha amakhandlela. Number 3 Angilazi Icala. Number 4 Lona Wamanje. 5 Uthando Lungivela Amehlo. Lezi ngoma zimnandi kakhulu. Uma uhambe uyayimamela uzizwe ukuthi zishaya kanjani, uzozwa ukuthi ibheni kubhaliwe ngempela lapha nakhanjiwe. So abantu abazama ukuthi beyiphushe lezi ngoma kaMdumazi. Enye ama-album abemnandi kakhulu. Katsheni, uMr Hit After Hit, umnikazi we-Quantum, umnikazi wey'nkomo. So ingoma ehambe phambili ile ka-2023 eyakhupha kakhulu leya ngoma.
isishaya no 13 million ngale ku YouTube. Kule album yamuva ikhiphile ethi Siqenqe or Ungqeqe, Ungqeqe. Number 5 wakhona uthi Umlando uye okhona. Ezinye ziqala number 7, 8 and 10. Kusamba phambili ezeyindala bayithanda kakhulu le ngoma ethi Emendweni nalethi Malume bayithanda kakhulu. Kodwa phela uyikhiphile i-album, kumele beyiphushe abantu ikhuphu kungagcina lezi eza 23 mawubuyile emuva. Nayo lethu Umlando ayikhuphuni ethi Umjolo Gatsheni Negodi abayiphusha abantu, enza kahle kakhulu Gatsheni. Thwasa leKhansela, popular songs. Out of 3 lezi ngoma lezi ayikhiphe i-album entsha kule top 5 yakhona ezo 3 lezo. Eyenthi ngicela uthi uyangithanda ina 164,000. Qaba nami ngoba emnandi kakhulu leyo. Number 3, number 4 Ugwayi Uvutha. So yizi ingoma lezi abantu abanama voice apholile othwasa leKhansela, abanama voice clean ufana no Jeva Zimnike. Ayikho into wrong ama voice abo, umzukulu clean voice, uMenzi Nampo, Limit, very clean voices. So umwina one voice ecoyisakele engahoshozeli, clean. So into yakhe nje ihlanzekile. Mawulalela uyazijulela ingoma ethini awudideki. So enye yensizwe le ecula kahle kakhulu Thwasa leKhansela. Rosa Fakude album yakhe agcina uyikhipha zonke zoyi-10 ingoma zakhe zingenile ku-album yakhe. I-top 5 nayo kungene zona izingoma ezikule album yakamuva. Number 1 una 71k, number 2 43k, siyohla khona 31k, number 3 kanjalo. Shothi sebeyabamba abantu obuqeqo Rosa ngenzeka nabo sebeyaqala music abayawuphusha bowufake kubantu kuzolunga. Kancane. Kuvuzile le Tourist. Kunengoma ezimnandi kule ayikhiphile. Ngalo album or EP. Kunengoma ezimnandi kakhulu nje letha abathakathi. Iza kahle kakhulu ku YouTube, cha ihamba kahle kakhulu ngizwile nami. Uculile kulokho Govuzile bafowethu singamhlela umona simsupport si-stream music wakhe. Abathakathi iyona ngoma yangempela emnandi futhi. Unjoko naye ukhiphile ingoma ke ehamba phambili album yakamuva top 5. Qala ku number 2 ngoba leyo number 1 le album yango-2023. Number 2 it is isimanqaba 70k, number 3 61k ngisiqhwaga. Number 5 Capitec 58k lapha hamba khona noSheng. So umsebenzi wakhe kunje uhamba kanjalo. Kube uqhosha ngokweza kwakhe. Oqhosha madoda basuka kude no music. Sebephushile Nkosi yami. Akukho abangakwenzekanga lo mculo, baculile babili abalandeli baba zindonga abalandeli bangena ku-industry. Isikhathi nje eside nje usekhona nje ayibambile. Abanye abaculi laba deserve ukurespect ngenxa yerole asebeyidlalile kade bekhona oqhosha bephusha kanzima. So naye kule album agcina uyikhipha ke ithi iRisk number 2 ingoma ethi Risk u47k. Number 4 inaligama ke leli lakhona eqala ngo-F bese lithi nini 29k. Ezinye eqala ku number 6 ke 7 8 kuyale. Kodwa izo ingoma lezi ezikhona ehamba kahle ke uye ke umfoka Sibisi. So kunjalo ke kuphelele abantu abaqhubeke bengadini ukudlala music kwalaba fethu. Siyabonga.